enyazo nje mangabe ukuthi une-infection esifubeni ngaba mhlawumbe isilungile ngavuka futhi asthma uma ukuthi ngathi uphatheke kahambe konke kuphoqile noma une-stress lezinto ezingayivusa i-asthma nje ama-emotions akho mayephezulu kakhulu noma ephansi kakhulu lokho kodwa nje kungakuvusela ivuka i-asthma yakho le mhlawumbe i-controlekile bese kuba-ke into ezifana nogwayi noma ismoke esiqhama noma yiphi indawo kuba ukuthi wena ungahlala eduze komuntu opema ugwayi ukuthi awubhenyiwe nekuthiwa i-secondary smoking ingayi-triggerisha i-asthma loo nto ngiyigcizelela ngoba khona abazali abantu bebhema bangaphumeli emnyango kodwa kube kunomuntu ogulayo endlini kube ukuthi kwakhe phela lana ingatshelwe ingane kodwa manje uthola ukuthi isibeka impilo yomntwana engozini noma kapartner wakhe mhlawumbe ukuthi upartner lo ne-asthma njalo umuntu othi mncane umzali wakhe lo ne-asthma abaqondanisi ukuthi ukubhema ne-asthma kuhlobene bese kuwukuthi ezinye izinto ezilokhunjana ezi-triggerisha noma ey'susa i-asthma ikhona i-treatment engafunakala uyithathe. Okay. Khona uhlobo oluthize lamaphilisi ekuthiwa ama-beta blockers ejwayelekile nje ukuthi i-atenolol bayazi-ke abantu abaphuza amaphilisi e-BP akufunakala uthathe lelo philisi uma une-asthma ngoba liyayi-triggerisha iphilisi le-BP kodwa uma une-asthma nje lingakwenza impela ube ne-asthma nje liyenze xa i-asthma yakho indaba engakhontroleka ukuthi umuntu we-asthma ne-BP ubona i-BP yakhontroleka kodwa i-asthma yakho ayikhona kodwa imithi yakhona uyayithatha futhi nakhona i-asthma kodwa kanti khona iphilisi elithize le-BP elingazwani ne-asthma liyenza ibe worse. Manje funa ngenze njani kuleso simo nje funa ngenze njani? Fanele ureporte lokho kunaba i-treatment usho ukuthi ngiyasona kanti ngibheka i-treatment yami nginokunothisa ukuthi ngithakeni ngibheke lamaphilisi e-BP ukuthi bese kuzoba i-aspirin siyithola kakhulu kwi-Disprin. I-Disprin igama lephilisi esijwayele kodwa ikhemikhali lelo sithiwa i-aspirin. I-aspirin uyithola kulaphilisi i-Disprin uyayithola namaphilisi i-Ecotrin uyayithola futhi nakwi-Fenpal i-powder. Uyayithola ngisho nakwi-Metnemon. I-Metnemon mawubheka nje inayo lokho nje i-aspirin. So noma yini umuthi isikhathi into ze-flu noma into zey'nhlungu bakwathini i-aspirin uwumuntu we-asthma oyigwema loo nto. Aspirin nje ifunakala umuntu one-asthma ngoba iyawenza ukuthi i-asthma yakho ivele iqale phansi makade mhlawumbe noma kibe icontrolekile. Bese kuzoba lento ekuthiwa amalokhu nje ama-allergens into lezi osukune-allergy kuzona wena o-allergic kuzona ngamanye amazwi o-sensitive kakhulu kuzona uma ngabe u-exposekile kuzona. Ngizoqala ngalezi ey'suke uvamise ukuthi lithole ngokuyihogela into eziflowutha ngisho emoyeni. Uma une-allergy to utshani wanithatha usendaweni enotshani noma warola kubona izovuka i-asthma yakho. Bese kuba ukuthi amaflower uma ukuthi une-allergy to i-pollen le yamaflower izovuka i-asthma uma useduze kwamaflower. Uma ukuthi umuntu one-allergy lento ekuthiwa i-house dust mite i-mite leyo futhi ihlobo elithize nesinambuzane esincane kweliqhamuthi igciwane wena esincane okhazini baso noma mhlawumbe-ke lezi engathi ziyabonakala ngamehlo iy'mbungulu zihlobene nama-house dust mite mo-allergies kulokho uzoba nenkinga khona abantu abane-allergy yekokorosho but abakwazi lokho ingakho kufanele uyothetha ngama-allergy test uma ukuthi une-allergy mhlawumbe to ikati noma yinja lezilwane ey'noboya kuyenzeka nje zikuvusele i-asthma. Okay. Kuyenzeka futhi nento ekuthiwa amafaka amalokwenza imoli isikhunda-ke siyazi sibone ezileni kanti isikhunda noma imoli uyibone ngalento engathi inyama ebasodongeni noma emakhethinini noma emakhabetheni kuseyiyona imoli leyo. Uma une-allergy yayo futhi uba nenkinga njengaleyo. Kwabanye i-asthma-ke ungaya nga-left noma ka-right uma ngithi ka-left ngisho ukuthi kungenzeka ukuthi kulimaze uma ngithi ka-right kungenzeka ukuthi kusiza. Abanye abantu baye bathi uma be-exercise uthola ukuthi ngokujima kwakhe i-asthma yakhe hambe ngathi iyaphela mhlawumbe esemthethweni treatment. Kwabanye-ke i-asthma itriggerishwa yiyona noma iqhuluzwa yiyona exercising. Sivamise ukubona lokho ey'nganeni ey'ncane. Ingane bamsela ukuthi mayithi iyadlala nezingane seyaqinisa ngathi idlala ibhola kade begijima yes. So lo asthma yakhe ayifani ne-exercise. And uma ukuthi uyibheke ingane ey'ndawo ezifana ngoba azikwazi uku-exercise umzimba wazo
ngishisa amafuthi emzimbeni ngezingane ugcina ukuthi segaining weight isimanga salokho bese ke ukuthi kwesikhathi ungaba ne-allergy to ukudla mhlawumbe okuthile. Okay. Masikhuluma ngokudla isikakhulukazi lekenge encane ngiqala lekenge encane ikenge encane bakusuka nama-allergies ngoba ngena ngisoke sikhulume nje nge-allergy. Yes. Ngoba manje siyakhuluma naye siyibeka hala nge-asthma. Okunye uthi une-allergy to iqanda noma ubisi noma kinati yona nto evangisuka ukuba i-allergy enkulu uma nje research nginyaka wama-4 sengiyaqeda lapho e-PZN ngibhala i-masters yakhona ngenza nje kade ngiphishi naleyo research isikakhulukazi i-asthma enganeni so ngikhuluma ngento engicomfortable ngayo. Yeah. Bese kuba ukuthi-ke kubantu abadala sesiwabalela amaqanda nobisi nelokhunjana namakinati kuyenzeka-ke ne-wheat umuntu othi une-allergy ku-wheat abanye uthi une-allergy kusoya omunye une-allergy kuma-fruit athize kakhulukazi i-kiwi fruit ama-strawberries ne-orange no-banana lawo awufangithi amanye awabi nayo but lawo kakhulukazi wona akabamsabe ne-allergy so ma une-allergy lezi esengiyibalileke ungathola ukuthi izona ezivusele i-asthma mabe ngiyisummarize se u-exercise angakuvusele i-asthma sathi imithi ethize njengento noma ine-aspirin sathi uhlobo oluthize namaphilisi e-BPNT ama-beta blockers elijwayeleke kakhulu kona lekuthiwa atenolol bayawazi nabo baphuzayo sathi ama-infections ahlukene uma kuthiwa une-pneumonia noma nomkhuhlane sathi kunento ezama-allergens izinto lezi uku-allergies izona sabala ukuthi ama-pets ukuthi ilokhunjana mhlawumbe ikati noma inja idasti utshani isikhunda endlini nokudla okuhlukahlukene lezo zinto lezo bezishilo izinto lezi esingayibiza ngokuthi ama-trigger e-asthma ukuthi uma une-asthma once wa-exposeka kuzona noma mhlawumbe-ke emoyeni wakho ube excited kakhulu noma udinwe kakhulu noma uphoxeke kakhulu noma ube ne-stress kakhulu lezo zinto lezi ziyakwenza ukuthi i-asthma-ke vele i-triggerishe ngamanye amazwi ube ne-attack ye-asthma kutshwenile asifumene ube nqaba bawuke wehlekela lezo zinto noma wahlangana nazo. Ngikuzwa kahle kakhulu. Ngicabanga ukuthi usuyicacise kahle kakhulu udokotela nokuqaphelisa nje kulezi zinto engafanele ukuthi mhlawumbe umuntu ayeqhelanise nazo uma ukuthi une-asthma. Ngifisa ukuthi ke dokotela usithathe usisize la ekusitsheleni ukuthi ubani ongaba sengcupheni ye-asthma. Umuntu sengcupheni ye-asthma-ke mhlawumbe abanye ngibakhohle ngoba babaningi kodwa ngenza ukuthi babuyile balalele abantu abasebenza ey'mayini especially the-platinum khona i-asthma ekuthiwa i-platinum induced asthma ngenxa yama-platinum salts akhona kuyenzeka ukuthi abane-asthma nakhona so abantu abasengcupheni abasebenza ey'mayini abantu abanomlando emakubo ukuthi mhlawumbe umkhulu noma ugogo noma umama noma ubaba noma umalume wayene-asthma usengcupheni ukuthi ungaba nayo nabasebenza kulezi ndawo bese ngiyibalile mhlawumbe ezine-dust kakhulu ohlezi exposed to isikhunda abantu nje banama-allergies isikhathi esiningi bona basengcupheni ukuba abane-asthma mhlawumbe umuntu sengayibuza nokuthi impawu-ke zayo eqolisa ukweqela mhlawumbe usazongibuza nokubuza besibheke khona ukuthi ngayibona kanjani iyimpawu. Yebo, impawu zakhona-ke kwi-asthma umuntu ubonakala ngokuthi isikakhulukazi uphawu olucommon nazo zonke yilelo lithiwa ama-wheeze ukuthi mawuphefumula sweet bangumsindo kanjalo kuthiwa ama-wheeze lokho ukhwiza yena uphawu olucommon nazo zonke. Mhlawumbe dokotela nje ukungena emlonyeni ama-wheeze lawa angakuphatha kuphela uma kuyinkomba ze-asthma noma ayenzeka futhi kungeve ukuthi sekuyinkomba ze-asthma. Yebo kuyenzeka abanye ukuthi no-chronic bronchitis kunjana obstructive lung disease ezingesiyona i-asthma kodwa nazo ezikunikeza ama-wheeze ey'nganeni ey'ncane nje ezi-5 years and below ngisho umuntu ephethwe umkhuhlane uthole sefuyile ngokuvela amapayipi omoya amancane so bakwathi ipheze sedlula kanzima umoya bese kwasero ngoba lo msindo okhwile wakhiwe ukuthi ipayipi leli lidlula kulona selivelela
wamncane so ungakwenza lokho mawuthanda ukuthatha ngesinani ubona mawublow umoya lesitro esikhulu uyayidlulela kodwa abantu sihlala kakhulu sisenza umsindo ngenxa yokuthi kudlula emgudini omncane. Kulungile dokotela, ungaqhubeka futhi nezinye inkomba. Yebo, so omunye uzokhalela ukuthi isifuba si tight, so ukuhwiza isifuba si tight bese kuzoba i-cough evamise ukuba dry. Kungenzeka ke engabe dry phela depending ukuthi ikusuka nje asima sikhambe sekukhona ne-pneumonia noma ne-flu sengaba ke i-cough yakho ukuthi ayisekho dry kodwa ngokujwayelekile kube i-dry cough. So amafuyizi isifuba tight i-cough enganapheli kalula ubunzima bokuphefumula bese kuba nokubuhlungu kwesifuba. Bese ke omunye ukuthi ezinye izinto mhlambe usungayiqaphela wena usukumbona noma yena eyibuka umuntu especially mawukuthi ithanda ukuba zinyana lo athe ukuthi useblue endebeni zomlomo nasezandleni sokuyingozana kufanele kuphuthunyezwe lapho iqinene kakhulu isifuba. Uthi omunye mase sikhuluma ngokuhlukana kwama-attack mhlambe ngoba nakho khona i-mild asthma attack khona i-moderate asthma attack bese khona i-severe asthma attack le emergency. Ngoba abantu abaningi bathi hayi vele sezibhala kwesifuba kube right khona lokho ongafunakala ukuthi right ukubekezelela. Yes, umanje no moderate lokho into ngishilo ukuthi yakuyiza isifuba uyakhohlela uphefumula nzima sibuhlungu isifuba. Kodwa lo ose-worse yilo ukuthi mawujambona njengoba ngisho mawujabheka iy'ndebe zakhe seziyi-blue. Musukupholisa amaseko-ke lapho phuthumani lapho ngase nithole khona usize khona masinye noma kadokotela noma sesibhedlela noma seklinikhi ngoba isekushona khona eklinikhi noma ukuthi 24 hours noma ukuthi ayithinki lokhuna phuthuma esibhedlela ngoba leyo emergency once kwa-blue iy'ndebe zomlomo mawujambheka naso limini ku-blue so seku-blue nezandla angiphathi-ke khona uma ngabe isiqanda nokushayika engancazela. Bese kuba ukuthi umuntu othi ama-sentence akasayiqedi sekhuluma igama elilodwa noma i-sentence akhe seliba amagama awu-2 noma awu-3 ebese yama. Hayi uma ingasaphumula nokuphuma ivoice iphuthuma impela lapho. Kusuke inibambe ngempela imsuke ngempela i-asthma bayine-spray awuthi ubuspray kodwa nibe niyangakhona-ke kodwa okusalayo. Ngingisaya khona dokotela la kwi-spray ukuthi sisebenza kuliphi izinga noma muni asthma nje vele kumele ukuthi ube naso spray. Akuvele singene kuyona treatment. Ukuthi iyelaphekayo. Yes, iyakontroleka ngibeke kanjalo. Ayilapheki iphele. Akusiyona into esithi lapha siqede angiyihlukanise ngoba nje ngithi asimihlukene. Okay. Ngokuba kumbi kwayo nale sibiza ngokuthi mild intermittent asthma. Uthi mild ushuthi ayimbi kakhulu ukuthi intermittent ukuthi ayihlezi ikhona ifika nje ngalesikhathi nakhona futhi ayimbi leyo uthola umuntu okhona uyakwazi ukuthi abe ne-spray nje lesekuthiwa si-blue sokwenza aqaqeke esifubeni uma kwenzeke ama-attack ayimbi kakhulu leyo asthma nayo but ayimbi kakhulu. All right. Bese kuzoba khona umoderate no-severe sesibachazile umoderate no-severe ukuthi umoderate lo uthi usedinga ukuthi umoderate no-severe udinga nje ukuthi ahleze ne-spray lo yaphoqa nje ukuthi ahleze ne-spray ngoba sithi thina bangabuza ukubona ukuthi umuntu ucontrolekile yini kwi-asthma yiyo ukuthi khona le-spray abantu abasazi kakhulu esi-blue sesibizwa nge-Astavent kwenye indawo sibizwa nge-Ventis kwenye indawo kuthiwa Britamol kona i-Britamol le kodwa kwenye indawo sibizwa ngo-Astavent okuyona Britamol kukuthi sesisume ngo-Astavent noma ngo-Ventis bayasithanda kakhulu abantu besi-spray ngoba bethi bayi-spray sona bese kuyaqaqeka kahle esifubeni kodwa-ke kuyingozi ukudipenda kusona kuyingozi ngani ukuchaza ukuthi wena isifuba sakho asikhontrolekile uma kufanele njalo lokusebenzisa sona. Sizithi umuntu une-asthma econtrolekile noma kuthiwa u-moderate noma u-severe kodwa zithi under control esebenzisa ispray leson sakhe sansuku zonke uma ngabe idinga lesi si-blue esithi i-reliever ngoba i-treatment ihlukene kabili khona ilokhu njani khona i-reliever le ethe yesi-blue bese kukhona i-preventer evamise ukuthi ibe brown. Ukurelieve ukuthi nako esuka sesi-tight
the spray necessarily prevent everything prevent ukuthi ingaze sibe tight. So umuntu we treatment ukuthi usebenzisa ilalele usebenzisa kabili kuphela ngonyaka lesi esiblues icontrolekile leyo asthma. Okay. Abantu abaningi uyathi hayi right asthma yami angisebenza kanye ngesonto. Awusebenza ofisiki ngonyaka. Ayikho control leyo asthma yakho noma reason the right time indini ngichishisa futhi ngibe right kangani akathu ngenyanga noma abili ngenyanga or kanye ngenyanga izinto bakuthu kanye ngenyanga ayikho control leyo asthma test futhi ukuthi usebenze kanye lezi blue in 6 months ukuze sithi control. So isiyadingakala ke spray kulabo abamoderate noma severe. Okay. Iyadinga ukuthi abaku treatment yakhe unomphela bese ukuthi la bese mild or intermittent nakhona ayingaba khona nje ekhaya ukuthi mayivukile noma sihlezi la esikhwameni bakwenzekile yavuka ile abantu evuka kanye ngempela mhlawumbe 6 months nakhona athi may spray akusephelile njalo. But inqwaba yabantu ilapha ka moderate nakusevere la edinga khona spray every day yenze kudinga namaphilisi kodwa ngiyacabanga ukuthi ngenxa yesikhathi mhlawumbe mase kudlula indaba ngithi inaba kule treatment ubibalekile. Kulungile Dr. Siyabonga asithi ukubamba kancane sikho intokaza kaMasondo mlaleli usalalele ke uhleli senza kwenzeke emsakazweni izwi lomzansi FM kulayini wethu sino Dr. S Ndlovu sikhuluma ngeasthma namhlanje ungabe usithumelela imiyalezo yakho ke mawufisa ukuthi ube nombuzo kudokotela kodwa manje nayintokaza kaMasondo nendaba zokugamanxa kwehora le-10 kaMasondo sikhuluma ngeasthma uyasithatha ke uyasibeka uyasichazela ukuthi yini ifanele ukuthi uqhelelane nayo mabe ukuthi une asthma ngizwile athinde nendaba ngoba yande kakhulu lento yokuthi ma exercise asthma ibangcono kodwa uyasho ukuthi kungenzeka ube ngcono kungangenzeke futhi kwabanye sihlukanisela udokotela namhlanje emsakazweni thinda nokuthi uma umuntu one allergy kuyenzeka futhi asthma yakho uthola ukuthi iyasuka ngonjalo futhi ma ujabule kakhulu noma uphatheke kabi kakhulu kuningi kakhulu ulwazi asinikezela lona kodwa wamanje simbambe esinikeza i-treatment ukuthi ngitreatha kanjani i-asthma dokotela. Yebo sisindi sisikulana lo hlelo le-treatment ngoba deshilo ukuthi kune-spray ehlukansekile lezi kuthiwa reliever bese ku-reliever mokuthi sikuathekile asthma sivamise ukuba blue noma i-preventer sivamise ukuba brown esokuthi lesi i-reliever usebenza kuphela masifuba si-tight lesi esi-preventer usebenza everyday kubalulekile ukuthi uma unikeziwe kunale nkolozo yokuthi akuma kwafaka i-spray se-asthma kaye sekuyinkinga-ke usungasufe noma inini futhi akufunala usebenzise iba ngcono mangabe ungasebenzisa kuningi abantu abafundisana kona okuronga ngenxa yokubalekela ukusebenzisa treatment mangabe usebenzisa treatment kahle asthma sinomfakazi obuningi kuma patients ayibuyela wona azobonga la ukuthi khona uma usebenzisa ngendlela sokuyalele ngayo ngoba sihlukene khona ezinye ithi su-2 in 1 siyahlanganisa i-controller ne-preventer so ukucontroller ukuthi ingaphathi kalula ingasuki kalula no-prevent kodwa ukuthi kuyi-spray esisodwa ahlukahlukene ama-sprays inhlobo esithathu le ehlanganise i-controller ne-preventer bese kuba ilezi bengiyishilo zokuqala ukuthi ilezi sithi reliever osebenzisa esifomayo sinele ne-preventer ukuthi preventer ama-attack akho agagane futhi noma kwenzeka ikuphatha ingabi ile embi yokucaca ukuthi uyojika i-ICU isiza lapho because vele bakuthiwa umuntu onenkinga ngalenganisa nesikhunda uhlala endaweni vele esiwakene ayikho into ongayenza kunjalo ngakini kuzokusiza ngani ukuthi ibalekele treatment ngoba every day wena uhlezi ubhekene nemold nesifo esitight and ngisho ngayisusa le mold yakho dongweni inkinga mhlambe sendlini ku-foundation awunayo indlela kwamanje ukuthi ungahambe uthi uyaphuma kini noma uyasuka la uqashe khona injalo noma uphendile wenzani kodwa kuphela isonto lesibili sibuyile le mold yakho uzoyithini lonto ukusiza ngani ukuyibalekela treatment endaweni njengaleyo noma uhlala endaweni eduze nezihlahla eziningi notshalo obuningi ngeke uzume isatha ngakini lonke ngeke usuze utshani mangakini bonke wena unenkinga ne-allergy elendithi i-pollen eqhamuka ezihlahleni uzoyithini lonto ngoba uhlala ngakhona so abantu kubalulekile ukuthi ku-understand ukuthi
mase kuthiwe sekufanele usisuke ezingeni le-spray uthatha everyday yehlisa umoya ngisho ngithi ama-patient bangabe ngiwa-advise ngithi mina everyday sonke siyaxubha umqulu kunjani i-toothpaste lena isiwona ukudla i-toothpaste iwumuthi akekho khona ondayo ukuthi uxubha amazinyo everyday kodwa mase kwezinye iy'nhlobo zama-treatment yakhononda futhi kuze kube kabili ngosuku udokotela. Yebo. So mawukuthi iphilisi lakho noma ispray sakho noma umjovo wakho noma into oyisebenzisayo noma ucream ogcobayo kufanele uyenze njalo ekuseni vele ngithi novaseline nalento ecutshwa vele awucomplain ukuthi kade ngigcobile i-roll on ngiyifakile ekuseni zonke izinto ufuna ngifake i-roll on. Yebo, kani attitude yakho fanele ihambisane nalezo zinto ukuthi lemithi yakho futhi uyibeke eduze kwento zokukhupha nezokugeza ukuze ibe ivele ingene nje engenyeni izinto ezisebenzisa everyday ngaphandle kokuthi uyicabanga ukhononda ngayo. So lesi spray masifike lapho siyakusindisa impilo yakho hayi ukuthi sona sikwenza ukuthi ushone. Mawusebenzisa kambe kanjengoba yipi noma yipi treatment of course mawusebenzisa kambe ukusebenzisa kambe overdose ukusebenzisa kambe ukuthi sekufike ezingeni lokuthi ahambe esibhedlela ngoba i-emergency kodwa ngisho wena ubhizi ufuthana naso bese uyahlala ekhaya ungayi eklinikhi noma esibhedlela. Njengoba ngichaza ngingaphinda futhi ngichaza ukuthi iy'mpawu zokuthi noma kuthi unaso ispray lesi sekureliver hamba-ke manje uphuthume eklinikhi noma kadokotela yilokuthi uyaqalwa namundelana uma ukhuluma ilokhunjana ama-sentence asawathi ukhuluma amazwi amabili udonsa umoya kubike lapho noma kuthi une-spray uzospray i-spray kodwa uhambe esibhedlela ukuthi uma ushona emva kwalo kube usubulawa i-spray kanti ayikho loo nto i-spray yakho ngesakusiza kangako sewudinga imijovo ethize etholakala kuphela kadokotela noma esibhedlela noma eklinikhi. So kubalulekile ukuthi uku-understande lokuthi kune-spray eyisebenzayo oyisebenzisa wena ekhaya mhlawumbe kube khona amanye amaphilisi sibanikeze wona ngalesi sikhathi mhlawumbe wasebenzisa iy'nsuku ezimbalwa uma ukuthi kade kuvukile sithi goduka nawo wasebenzisa akulekelele la maphashini bese kuthi bawufike kuthina siye sifake nemijovo ethize yokwenza ukuthi amaphaphu akho avuleke nje kahle ungabi uzunebulizer ngisho kunebulizer bayazi abantu into kunebulizer. Asikukhuthazi siyazi ke abantu bayathatha yiso amafamasi ayathengwa kodwa wathenga ngencwadi kadokotela. Asikukhuthazi ukuthi uthembele kulento kunebulizer kakhulu ngalezi athi kade ngiyibali ekuqaleni ispray lesi mawusebenzisa kanti usuleqisa ispray ispray phela siwumuntu onama-side effects ngenza inhliziyo yakho izishaya ngamawala inkinga lokho. Kanjalo nalo muntu nomshini omnebulizer lo mshini phela hayi ukuthi umshini osuke ukulapha umshini indlela yokudeliver umuthi